South Africa sanibonani nibingelela uThabiso uqumba amaqumba la aqumba lesele nginibingelela bukhoma ngisela elokhuzeni ePMB sengithe ngizihambela la ePMB uzokhumbula ukuthi last week bekade sisebenza ilokhuzane icase kama this week futhi sisebenza enye case yalomfethu kodwa usuku olulodwa bengishutha ilokhuzane efana ama episode awu2 ahlukene ngenxa ukuthi ngithe mase ngiseMaritzburg ngakhumbula ukuthi hey kunenye indoda yake yangithinta la ake ngihambe ke ngiyoyibheka uzozibuza umunye umuntu uthi hawu last week begqoke kanje lo mjida nathi this week ugqoke kanje no ama episode awu2 ashuthe ngosuku olulodwa kuyiqondanele nje siyakubingelela ke lapho ngasekhaya ngihamba nomfowethu namhlanje kade sahleze sizama ukuxhumana sithi hayi soshutha ngosuku olukuthi kungenzeki sizoshutha ngosuku olukuthi kungenzeki uyacabanga ukuthi indawo la khona umuntu anenkinga naye wangakhona indawo engihleze ngidlula ngakuyona mangizele esipani noma ngenzani kodwa indawo elingashoni ilanga ngingayibonanga uyabo kuyikona ke phela ukuthi angazi ukuthi kukuphi la anenkinga nakhona ngiyakubingelela mfethu ngiyakwamukela ohlelweni ngiyabingelela mfethu kuseyiyona why mina le mfethu engicabanga ukuthi nawe uyayazi why mina so uyibone kaningi ungasho uliphinde mfethu ngoba nje naseyinsukwini uma ngingaphambuki mhlawumbe bekuyizolo noma iphambi kwayizolo bengibukela olunye uhlelo futhi oluqhubayo mfethu nami sengibe nje vele umlandeli wohlelo isikhathi eside no ngiyajabula mfethu kakhulu mhlawumbe mfethu ubani usukaphi la ujobula ngiyazi ukuthi akona kwesakho la uzekani la kunjalo mfethu igama mina ngusihle isibongo ngwakakhumalo mashoba abangaziyo ngoba phela umuntu kabe business nezinto eziningi ezibuye zimbeke mhlawumbe ebalazweni abanye bangazi ngoAngelo mangizothi nje ngusihle abamazi nokumazi ukuthi ubani usihle ekhaya iseThekwini eNewlands West ilapho nje ngiphuma khona la sePMB embale wane eMaritzburg la ngize khona ngokomsebenzi ngifike nje ngoJanuary nesiqiniseko ukuthi nawe uyakhumbula ukuthi inkulumo yethu le siqale ngingekho la eMaritzburg ngiyakhumbula impela bose eNewlands saseNewlands until ngize ngifika ngalana kwaba yikona ukuthi siyaxhumana kodwa ke isikhathi esiright sokuthi sibonane asikakafiki kodwa nje njoba ngila ngize ngibeke umsebenzi la okay ngifuna yazi le ngxoxo yethu angifuni iqale la sekunenkinga khona ngifuna iqale mhlambe osukwini la khona uhlangana khona naye lo muntu lo ukuthi kwakade kwenzakalani nje kwakuwumuphi unyaka nje la uqala nje uhlangana naye qanga lo muntu mangaphosisi bafo I think ngangibuya ecollege esikoleni bofunda kuphi bengiseThekwini College but le eseKhethomena ngiyibona between iMayville neChesterfield bengifunda lapho ngalo nyaka so bekuyilanga nje elihle elifana na wonke amalanga njengoba namhlanje kuyilanga nje liphumile siphila sengizibuyele esikoleni so bese ngise-taxi rank yaseNewlands yala ngihlala khona yes ngiyogibela so uma ngifika ke etaxini ngiyafika bakhona abantu ngiyababona bese kuba khona nale intokazi le ehleli futhi ngoba phela ngumuntu wesilisa akekho umuntu ebenginaye ngaleso sikhathi leso kwase kuba ukuthi nje awuhlale eduze wale ntokazi mhlambe ke uxoxe nayo mhlambe ngigagcina sekufika ekutheni ukuthi ozibike vele uzidisa sakanyana uzama ukuzisondezondeze so mangifika ke eduze wale nkosazane le ngifice ngithola ukuthi idla ama chips khona lama chips angabizi nje yabo awamashumi idla wona shuthi isiwathe ngaze aba u4 and ngiyabona ukuthi yawadla impela wasedlela indlala akasadlela ubumnandi adliwa uyena impela manje sengiyaxathi mina hayibo wena uthi usithengelela ama chips ngaphela ama chips engani lathi kube yazi ngiwathanda kanjani nasekhaya nje nginesaka lawo salithenga ipack yawo futhi uyawathanda ngiwadla nomntana bese ngiyahawo right inkosazana ishuthi nengane hayi bese kuba ukuthi siyayixoxela nje nosisi sikhuluma nje izinto ezigeneral cause nami ngizama ukuthi ngingavele ngisuke nje bese ngivele nje sengiyambombarda ngokuthi manje hey mina sengizizwa kanjani ngawe ngibe ngiqala kube ukuthi siyakhuluma nje ngize ngithi hayi umoya walosisi uright kuyakhulumeka naye until kuzokuba sekufika ekugcineni ukuthi sengizokwehla etaxini ngehle eqala ngoba siye endaweni eyodwa but yena ngimazi ukuthi uyakephi kule ndawo engiyakuyona but washo nje ukuthi uyangakephi kwasho ukuthi nami interest ayisekho kakhulu ekuthenini ukuthi ngazi ukuthi uyapi because inamba yakhe
sengicelile ngayithola okuningi senizokuqhuba khona efonini sizoqhuba efonini akwaba ukube ngehla ke then later on the same day then ngamtexa ngamkhumbuza ukuthi ngubani ayisaba inkulumo ethu nje sayikhuluma yaphelela lapho the following day futhi kwaba ukuthi nje inkulumo sesikhuluma nje constant akusekho lokho ukuthi mhlambe mengikhulumile uzongangiphendula if busy ngaleso sikhathi leso uzongitshela but later on sokhuluma then kwaba kube sekufike ekutheni ngiyazibika ke inkosazane ngazibika ke kusisi cha nami ngithathekile impela kwakuningi okungithathile ngaye noma ngeke ngithiwa ulolu hlobo lomuntu ongazi ukuthi uzothi muhle ngambonela lapha kude but ilolu hlobo lomuntu elifuna ukuthi umbhekisise ukuze ubone ubuhle bakhe akukona lokho okuhanga okude yeah so ngathanda nazo zonke lezo zinto lezo ukuthi hayi ngoba mina ngiyayibona lobuhle engibona ngiyabona lobuhle engibonayo ayikho inkinga sakhulumisana ke ngazi nanokuthi kubo isemgababa ngazi nanokuthi futhi unomntwana I think ngalesa sikhathi sana umntwana wakhe wayena 6 or 7 years so wayesekhulile because lonto ngisho ukuthi ngathi nami mase ngingenza iproposition or sengisho ukuthi kahle njoba ngingaka ngokwe age angakabi nayo umntwana so ngidinga ukuthi ngibe nomntwana kwase kuba khona indlela futhi sesimanga ngabe siyikhuluma lenkulumo savumelana ngayo kodwa ke ngibuyele ekukhulumisaneni kwami naye sakhuluma impela up until kwaze kwaba ukuthi hayi siyavumelana inkosazane le yalidedela mana uthi wenzani yena njoba okay nihlangana etaxini mhlambe uphuma kothenga engabe uphuma esikoleni uphuma aphi ubhizi ngani usisi lona wayephuma esikoleni ngokusho wakhe kunina wathi uphuma esikoleni futhi wachaza ukuthi ukusiphi isikole wayethi ufunda kuphi eDUT yeah wayefunda eDUT impela and wayengitshelile futhi nokuthi wenza iaccounting khona eDUT so kwasokuba ke kuba khona nami into esengithi ngiyayazi ngaye ngoba phela zonke le inkulumo lezi nje ziqhamuka ezisilokho esiqhubeka sikhulumisana naye yeah so ke after sesikhulumisene sengizazi zonke lezo zinto lezo kwase kuba ukuthi ke inkosazane hayi iyanginika okay ugcina ukumbona that day nisethexini nashintshelana ngamanamba yonke inkulumo eninawo manje emva kwalapho isefonini angakabonanga yonke nje inkulumo sagcinene lapha angithi nami njengoba ngisazama ukucubuza amagabade nokuthi yabona kube khona kwakheka indlela ukuthi niphinde nibonane futhi ya nozwano phakathi kwethu ukuthi sithi sikambe sibonane sekungconywana than uma umuntu uhlangana naye for the first time because awumazi awuyazi behavior yakhe futhi awumazi ukuthi udinwa yini kodwa nje kushuthi kuleso sikhashana singasho sithi mhlambe umqondo wakho wawusavalekile usaluthekile ngempela ukuthi kunomuntu engimbonile like ubona mosanda kuhlangana nomuntu ongathi uthi uyamthanda khona lento ekenzeke abanye abantu awucabanga ngabo kakhulu kodwa umuntu noma kuringa ifoni uyiphuthuma fast ngoba ufuna ukucheck ukuthi akuyena nosibani ngoba mase kwenzeke singatholani mhlawumbe ngaba nenkinga gcine sengiblock singasakwazi ukuthi si-communicate into edume ekhanda lakho kulezo zinsuku nje vele uyena nje angifuni ukuqamba manga mfowethu uyabona into eyisekhanda lami ngalesa sikhathi lesa njengoba ngisho ukuthi ngathatheka nje kwakuhuye nanegoal nanokuthi angena umuntu mhlambe ongathi uthi ukusekulento ekutheni uma sengadlala ngabantu besifazane nane futhi ngicabanga nalokho kwenziwa yini nane age ya i-age asangivumela ukuthi ngaba umuntu ukuthi ngihambe ngiyayifaka ebantwini besifazane ngiyazikhipha kodwa igoal kwawo ukuthi nje if ngingahlangana nomuntu wesifazane alright nami engimthandayo mhlambe naye awukho kuleke ngikuthiwa abashayi besini hayi bafo hayi nasekukhuleni nje sekungaba phela ukuthi mhlambe uhlangane nomuntu afile ngazi ukuthi wena towards yena waba kanjalo but nasekukhuleni nje bengumuntu nje othanda ukuthi enza into ehloniphekile yes mawuthola umuntu focusa kulowo muntu until nize nihlukane uphinde futhi uthole umuntu kunjalo impela lesikhathi lesi uhlangana nalomuntu bekhona umuntu bekhona empilweni ngaleso sikhathi noma nje vele bowuthungatha na usafuna umuntu oqondile hayi bafo yabona nje leso sikhathi ngisikhumbula kahle hayi akekho umuntu oyekhona empilweni yami bafo akekho umuntu oyekhona empilweni yami ngalesa sikhathi lesana ngoba indlela nami engangena ngayo kuyena yayikhombisa ukuthi
bengivele ngiready ukuthi ngingaba nomuntu engaba naye idlela isizungu sokuba nomuntu besikhulu besikhona futhi ke kunalokho ukuthi ngoba uyaba sebudlelwaneni ubudlelwane uthola abu-work out uphinde ube kokunye munga-work out at some point ugcina sowufila ngazo ukuthi mhlawumbe inkinga ikuwena noma kumele uziphi i-break nyana ngathi nje mhlawumbe i-break kodwa futhi ngiphinde ngithi nawo lento ukuthi ubudlelwane ube kuyona ihamba igcina ibe ngazi ukuthi into nje enciphayo ukuthi nje ungajaha ukuba sebudlelwaneni because you end up reading izinto ezwrong ngokuba nabantu aba-behave ngendlela engafani futhi so manje ugcine somehow usuthatha upende bonke abantu nasendaweni engafanele ngalo pende loyo so kwakuyinto kanjalo nje but ke ugive up akona ukuthi umuntu oright ngelinye ilanga ngaqhamuka ngangagive uphile futhi naye lo wesifazane njengoba senicommunicate manje sekuqoma seyikhona lento ethi uNkulunkulu kungake kube uyena uyabona nje ngendlela kwakwenzeka ngayo bafo kwangazi ukuthi uyena ngoba kwakuphuthuma ne hayi kona mfowethu ngifuna uqamba manga kwaba khona ispeed ngiyasazi vele ispeed ukuthi siyabulala but ngabe sengitshela ukuthi hayi mhlawumbe ispeed sisibulalise but mhlawumbe la kuzoba ngcono angifuni ke seqi ngifuna manje ungisuse lapha ekuthenini sowulitholile uco sowuqonyiwe la efonini nisabonane kanye sengifuna ke manje meet up yesibili webafo njengoba ngike ngasho ngathi lento yayishesha enkulumeni yethu ngicabanga ukuthi ngingazi ngaye mina mangihlangana nomuntu wesifazane ngiyangizama nje ukuthi isikhathi esiningi lezi zinto lezi ezibalekile kumele ukuthi azazi ngami ngiya open up ngazo so that ngelinye ilanga angathi khona into mhlambe yayifihlekile mina ngami engamtshelanga ngawo nga open up kuyena futhi ngaze ngamtshela ukuthi mfethu mina nginabantu engizalwa nabo ekhaya ngimdala ekhaya but nginabantu abangilandela ngemuva asebekhulile nabo banezingane bonke so mina ingane ngakabi nayo so nasekhaya kwasisikhona lesimo sokuthi umama nje lo ngizalayo kunendodakazi omunye okhona ozalwa umalume umalume waseyadlula ke emhlabeni so ingane eyimuntu ongenayo ibackbone yokuthi mhlambe nginobaba so wayesecabanga ukuthi mhlambe ngingayithathela yona ingane le ngiyikhulisele yona uyabo kanti ngiyazi ukuthi kuyenzeka njengoba ngithi kuyenzeka ngiyazi ukuthi ingane ungakhona ukuba nengane it's just that awukakahlangani nomuntu ocabanga ukuthi mhlawumbe ufanele ukuba nengane yakho yebo kunjalo nje ufanele ukuthi waphela egcineni kosuku bafuna sikukhuluma ukuthi akuwona wonke umuntu esihlangana naye okufanele ukuthi singabazalana nabo izingane ukhona umuntu okumbuke umbone ukuthi kumnandi ukuthandana naye kodwa indlela iyona into yamnaye ngeke iziye ndawo so ubungozi ubone kuse-early bese uyabona ukuthi hayi ngeke uma ngingazala naye ingane lo muntu futhi vele ngoba ngisazohlukana naye ingane yami futhi izokhuliswa uyena yedwa uyabo kodwa kube khona umuntu ozosimo uhlangana naye ubone ukuthi ikusasa likhona la lo muntu singaya kude naye kodwa ke ngenxa yokuhamba indlela kugcine sekuba khona mhlawumbe ungaboni ngasolinye kodwa ithemba ubunalo ngaye kube khona ungaboni ngasolinye mhlawumbe kugcine kuhlukene isale inhliziyo yakhe ihlezi ibhlungu ngaye ngoba kuningi uma sowuzitshelile kona ngoba phela yabona ukukhula kwengane seyikhula ngamawayo ungasekho wena kusuka ngesiyinhloso yethu masizala ingane leyo kodwa kugcina sekwenzeka uyabona so ngicabanga ukuthi nawe wawulapho kulowo moment yokuthi ngiyahlangana nabantu ngithandane nabo kodwa kulabantu esengithandane nabo akekho umuntu engimbone efanele ukuthi angaba uma wengane la kulabantu lapha kunjalo impela bafuna nanokuthi futhi okunye okukhulu kakhulu uma usukhulile neminyaka kuhambe ingabe sakuvuma ukuthi ungathi uba sebudlelaneni ube sebudlelaneni nabantu abancane ugcina usuba sebudlelaneni nabantu abakule age leyo ukuthi sebekhulile and muzoba sebudlelaneni nomuntu kanjalo usuke omunye sevele senayo ingane mhlambe sezimbili uthola ukuthi uma esehlangana nawe usakhona ezinye izinto zempilo asafuna ukuthi ayilungise so akekho ready ukuthi abe nomntwana nawe so leyo nto leyo enye yezinto kulezi zinto ezibalayo futhi engathi mangabe ngibheka because bakhona abantu besifazane engangibona ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngibe nengane nalomuntu simply because of lokhu nalokhu until kuze kufike ekuthenini ukuthi naye lo
uzibona ukuba nengane kube khona la kuke kwambambezela khona, so khona iy'teps ukuba nengane kuyena naye futhi kunesifunda sifundile kubeni nengane engashadile. Ziningi izinto mhlambe azithuke esengasakhona ukuzenza abefisa ukuzenza, because kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uyafunda isikole egcina seyeke isikole ngenxa ukuthi unengane. Kuyenzeka umuntu ngokufunda ngokukhulelwa mhlambe kweminye imizi kunemithetho aqoshwe angahlali kubo, mhlambe azaxolelwe sekudala aphinde abuye futhi. So that is why uthola ukuthi umuntu wesifazane onengane kuba nzima ukuthi ekuzalela ingane, ngoba phela wena kuzobe yokuqala kuwena kuyena kuzobe kuyiphutha lesibili, ngoba phela kahle kahle izingane esizizalayo singashadile yebafethu yabona uma ukuthi kunabantu abaziplanayo ayiplan kuba iphutha mfethu, kuba iphutha emva kwaloko mase kubile iphutha ke bese uba responsible for iphutha lakho. Kodwa ke kuba nzima kakhulu uma ukuthi kuzoba iphutha vele futhi awusebenzi egcineni kosuku kuzobuta kulowo munye umuntu. Kodwa kuyiqiniso lento esho ukuthi kubalekile abanye abantu abayibheki lonto bafika yabona mina ngizokushayela izandla ekutheneni bowuzazi ukuthi una indlela ukuthi ungakwazi ukuthi ukhulelise, kodwa hayi noma ubani. Yes, hayi noma ubani. Alright, uqonyiweke manje intombi. Ngisaphinda futhi ngifuna le meetup yesibili lokuhlangana kwesibili ukuthi manje kuyahlangana manje ke kwesibili ngoba phela sigcinane lapha eTexini. Bafo lento kumele ngikhulume iqiniso njengoba injalo. Ukuhlangana kwethu njengoba ngike ngasho ngathi ngangumuntu vele odinga ukuthi abe nomntwana. Kwavele bafo kwaqonda straight kwaendlini. Wazokuvakashela noma saxoxisana lokho yabo ukuthi konje vele nisekase lodwa la iNewlands nobabili. Sisekase lodwa ngokusuke sahlangana ngalo, but yena ngokuhlala usemgababo. Futhi ke okunye mhlawumbe kumele ngicacise bafo, angifuni ukuqamba amanga ngithi ngiyazi ukuthi wayeyeke phi ngalenkathi eze la eKaSlami. Angazi, akumele ngikhulume iphutha, yena wakusho ukuthi kunezihlobo zakhe ezikhona lapha eKaSlami, futhi even sesihlukene naye nomntwana esekhona. Kunezinye izinsuku ayekangitshela, bengangitsheli imezoza ezofika o esefike khona, ebengitshela mhlambe nje sedlule ePavilion esehamba, angitshela ukuthi asade singalapha. Benoba besekhona umntwana ingane yakhe lena success. Umntwana nothi ke lo hayi lo wethu hayi bafo wena sawukude. Mina ngifuna silapha ekuhlanganeni kwenu, ngifuna ungithathe lapha ekuhlanganeni kwenu kwesibili manje njengoba sothi uzendlini. Sakuhlela impela uhlangana kwethu, sikuhlela kuvele sekunezinkulumo nje lezi engeke ngayibeka, noma ngeke ngasho ukuthi kona kwashesha kwaba into esheshayo. Kwakumele ukuthi sinikezane isikhathi ukuthi mhlambe sazane kangcono, kodwa ke ngendlela esasesihlele ngayo ngoba sasesifuna ukwenza lento esasifuna ukuyenza. For mina kakhulu kwakuwumntwana, kodwa ngathi mengikhuluma naye before afike ekhaya ngimtshela ukuthi nomntwana, waba ukuthi naye uthi yena usenayo umntwana, kodwa ke umntwana wakhe usekhulile, so akaboni ukuthi mhlambe engaba nenkinga kangaka ukuthi engaba nomunye umntwana, ngoba nakubo njengamanje uyena umuntu owumagcina futhi uyena umuntu osesele ekhaya osisibakhe. Ineminyaka emingaki le ntombazana ngaleso sikhathi ngalo nyaka? Ntokazi uma ngingaphosisi ngicabanga ukuthi yayino 28 kanje. Yayino 28. Yayino 28. Yafika kini? Hayi yafika impela ekhaya, kwaba ukuthi siyaxhumana. Ngasho ukuthi uyayazi vele i-taxi rank yami ukuthi kephi, ngoba sigibele i-taxi rank eyodwa, and uma eya lathu ikubo la wayekhona mhlahlangana i-taxi vele idlula ngasekhaya. So wehla ke hayi sabonana ke, sathathana ke sahamba saya endlini, kwaba ukuthi nje ngoba phela vele sesabantu abathandanayo sesivumelene. Umalume uphethe isikhwama semama lesitradini bakubona ukuthi hey iyovalela inkuzimala namhlanje. Noma nje wathi ukufika sekuhwalala empela, kodwa ke vele umthetho uthi futhi kahle kahle osukwini uyolala uzohamba ngakusasa. Wafika kanjalo impela nesikhathi sonke. Hayi kwaba mnandi nje, nami ngivakashele umuntu njengomuntu wesilisa, kwaba ukuthi kumele ukuthi ngimphathe kahle ngimcater njengoba lana, kwaba kanjalo impela, kwaze kwaba ukuthi nje hayi siyafika impela kulento esivumelene okuyiyona into kumina eseqhulwini ukuthi
ngoba ngicela into ethile kuyena Futhi kahle kahle vele savumelana. ngoba thina asifihli izinto nizokwenza ucansi olungaphephile ngoba nifuna umntwana Ngoba sifuna umntwana ya kunjalo impela. Nivumelene. Sivumelene futhi. Lokuvumelana kwethu kumele ngikubalule bafu ukuthi ekuvumelaneni kwethu ngangingasazi istatus sakhe ukuthi sime kanjani. Naye futhi wayengasazi istatus sami ukuthi angaze niyikhulume futhi sayikhuluma impela sengisho ukuthi ngangingasazi ngokusibona kwakukhuluma nje umuntu ekuthetha hayi ngiright ngigcinwe ukuyochecka last week ngiright ngoba mina ngicabanga ngalesa sikhathi ama results ami ngoba ngumuntu o-checkayo like unyaka nonyaka ayekhona endlini yabo but ngangingenaso isiqiniseko sokuthi ngoba akhona yena angikhombisa wona engakafiki endlini but ngisendela ngangenaso isiqiniseko sokuthi ayinto eright kodwa nje awama ekhona endlini ngoba wafika wabona so kwase kuba ukuthi ke siyazimbandakanya ke ngalendlela le esizimbandakanya ngayo la vele uyasho ukuthi mangifika kuvutho ndaba umthandazo wami uthi umfana noma intombazane ukhuluma into yeah bafo yabona kwakungasesekho ukuthi umfana noma intombazane mayikhona uma ikhona impela yabo kwenzeka ke ngabo lobo busuku lobo kwaba ukuthi futhi nasekuseni akahambanga ekseni wazi wahamba ntambama umdlalo usaqhubeka vele nje nje bekhona usaqhubeka noma waye umonitor ngendlela ufuna uqhubeke ngayo yabo abantu besifazane bayamonitor uthola ukuthi uma wenzeka awuthukuma kancane yabo so wawuqhubeka ngendlela yakhe ngendlela efuna ngayo mase right mhlawumbe noma sefikile na kuvutho ndaba athi hayi ake ukhawule mbijana ume kwakuba khona lokho kodwa ke kwakuba ukuthi phela kumele siwenze siuqede kodwa nje lokho ukuthi nje uzothi uma wenziwa manje mase ngithi mina hayi sengirathi awuphinde wenziwe hayi waye umonitor nje ongahambi ngaleyo ndlela leyo kwakuwa ikona impela ukuthi hayi uyawumonitor washo ukuthi nami ke ngithi hayi ngoba kukhona lento siyenza phekwe sivumelano esithile futhi ngoba abantu besifazane banalento ukuthi uthola ukuthi umuntu uma besenengane besathi ake ngizame indlela yokuyivikela mhlambe ngithi noma ngiyocatsini ongaphephile kodwa ingabi khona ingane mhlambe ukuhlela into ezikanjalo wayekuvezile futhi lokuthi akakwenzi wayekuvezile impela uyavela uyokwakha ingane uyavela nje phekwe sivumelano esithile naye sisivumelane naye hayi ukuthi mhlambe lento le ngizofike ngiyijombe namase ngenza ngendlela yami ukuthi nje isivumelwane esasibe naso naye ngokwenkulumo esasiyikhulumile nanokuthi nami ngangafihlanga nje lutho ngami njengoba ngisho ukuthi angiyena umuntu othanda ukuthi kube khona izinto ezithile ayifihlayo ngangikubeke nje konke kwabasobala kwase kuba yikona ukuthi hayi ke siyakwenza lokho kwenzakalayo ke then ke kwabe sekufika isikhathi sokuthi ke ahambe ke ngakusasa wahamba waya kubo engazi noma waye kubo ngoba emgababa yeah wahamba waya kubo saba nje abantu abaxhumanayo for iviki to iviki lesibili sixhumana yabo nami ngibona ukuthi hayi kwangathi lento le yenzeka ngalendlela le impela nami ngifisa ngoba phela for as much as kufuneka ingane ekugcineni lento kumele ukuthi ibe ubudlelwane kungabe nje ukuthi besihlanganele ukuthi kwakhiwe ingane kuphela but kumele kube khona ubudlelwane so ngokwami ngangizama ukuthi ngimaintain lokho ukuthi kungabe sengazi ukuthi sengithole into engiyifunayo mhlambe sengihlehlele baleka ngoba sothole lento oyifunayo sengithole lento engiyifunayo so kwaba ukuthi nje ngiyamthinta ngekhathi yabo naye angithinte kodwa ikusaqala evikini lesibili la kwaqala khona wathi ukushintsha impela khona abasathenga ngiyamthinta hayi akasathola useclassini ukube uunderstand ukuthi awuseclassini kube ukuthi ngokudlule bekuthi mangabe eseclassini or ngiseclassini nami ngimazisa ukuthi ngiseclassini yabo mhlambe sibuye sithintane late hayi sekunokuthuleka nje akasangithinti yabo ayikuze kube ukuthi nami ngize ngiyavoice out ukuthi hayi no kwenzakalani yabo abe umuntu nje ongaphumi nje nempendulo nje eright eqondile straight kube into nje futhi engayizwa ngempela nje econfusing yabo kodwa ngiqhubeke yabona ngibekezele ngoba
angifuni ukwakha isithombe sokuthi mhlawumbe mengenzeka into encane singaboni ngaso linye mina sengavele ngixabana mhlawumbe yonke kwaba ukuthi ngiyakubekezelela lokho until ngize ngibone ukuthi hayi liyophela leli sonto leli i-communication ayisekho sekuyi-meaning forced i-communication ngoba lathi mangabe liphela lelo sonto lelo kwaba yisonto lesithathu ngabona kuleli sonto lesithathu guys sekuthulekile impela ke manje ayi ngase ngivele ngiyabona so angivele ngithathe isinqumo esisodwa la angivele ngiphume kulomuntu lo kodwa ngingaphumi ngamtshelanga angiphume ngimazisa ukuthi into uyakhona ukucommunicate naye kodwa yena akabuyeli kuwena uyabona akabuyeli kumina kumele ukuthi kuze kube khona inkulumo esakukhuluma okungazwani ezofika kabi kuyena bese akwazi ukubuyela atheka nakhona so umuntu futhi naye manje oyivikelayo ngengandlelana thizeni until nami ngize ngibone ukuthi because ngokweminyaka njengoba ngisho ukuthi vele nokweminyaka bese ngithe ukukhula kancane so khona ezinye izinto obuyibuka ukuthi yazi phuma kulomuntu lo khona uzokwazi ukuthi umaintain ipeace yakho so kwaba yileso sinqumo lesengasithatha then ngase ngiyamchazela ukuthi ngicabanga ukuthi lokho kusihlanganisile sikuyeke futhi ke umphile isikhathi yazi and kuvela kahle kusa-eli ukuthi ubehave ngalendlela obehave ngayo bekuzoba nzima ube kuthiwa bese sinesikhathi eside sesila ngoba bekuzomela ukuthi ngiqale ngizama ukudethacha kuwena so bengingasikakabi nje kude kakhulu sekulento ngona asivele siyeke ngicabanga ukuthi kunamagama engakakhuluma abafa kule nkulumo yami mhlambe ngathi awabanga mahle mhlambe noma iwona amenza ukuthi wathini bafa ngabe sengichaza ukuthi vele mase ngihlala kahle nami sengimbhekisisa kahle kuyona yonke lento ayenzayo sengiyambona ukuthi kahle kahle akalona uhlobo lwalomuntu wesifazane obumdinga ebengimdinga yabo so lawo magama lawo iwona angamhlala kabi kuyena kangangokuthi ezinye izinkulumo ebengithi mengikhuluma naye bekuthatha isikhathi sayiphendula kodwa le wayiphendula sometime wayiphendula ngokuthi kuhle ngoba nami ngizivezile ukuthi nguhlobo lomuntu onjani ngelinye ilanga ngiyombona ngasekhaya ngoba unehlobo ngasekhaya ehamba nengane engiyoyibona futhi ukuthi ifana nami kodwa ngeke ngize ngikwazi nanokuthi hayi noma ngibingelele kuyona mana ke yenzeke emva kwesikhathi singakanani ke leyo nto mhlambe sekudlula amasonto amathathu ukusho ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi sihlalile seyazi bafo angeke ngize ngithi sasihlalile ngiyazi noma ngazi but yona inkulumo ayikhuluma leyo and wayikhuluma lenkulumazi kahle ukuthi vele into kahle ukuhlangana kwethu ubudlelwano ngicansi futhi mangikhuluma nje qinisa ubudlelwane ekuhlanganeni kwethu kwajika kwaba u-number 2 ngoba phela ukuze sihlangane sahlanganiswa yilento lekusho ukuthi kahle mhlawumbe ukwazi ukuthi sihlangane kutholakala ingane mhlawumbe kwakuzowakho ubudlelwane bethu angazi ngokubonga ngokwamehla manje angikuboni ukuthi ukuhlangana kwethu kwaba ukuhlangana okuhle mhlawumbe ngingahlangana naye mhlawumbe naye sesipacing sokuthi hayi for yena mhlawumbe unomuntu abangayithola ingane naye mhlawumbe so wena uqhamuka manje njengomuntu ozovala lesi sikhala kube sengazi ukuthi ukhulelwe kodwa futhi akakholeliswanga umuntu wakhe kodwa kuyena uzothi ukhuleliswa uyena yabona bafo ngathi mase ngihlaziya lento later ngayibona kanjalo noma ngeke ngize ngithi ukuyihlaziya kwami kwakuyiqiniso but ngase ngifuna ama reasons sekonakele kodwa sesingasazwani impela nje sekukubi kakhulu sengiyibuza nami ukuthi why kumele sihlangane mase sihlangene mase wena uyabamba kumina mase lokho kubamba kwakho phinde wena uzongichomela ngakho ngichomela ngokuthi ngelinye ilanga ngokubona uhamba nengane ngiyibona ukuthi ifana nami futhi yami ngingeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyibingelele lo ngane mawulandelela mhlambe lokho wayekusho kwakukhona ngempela noma mhlambe wayekhulunyiswa ukudinwa mhlambe naye ezama ukubuyisela okubi ukukhulumayo nawe bafo ngokuhamba kwesikhathi sengikhuluma nje ngokuhamba kwesikhathi but ngalesa sikhathi lesiyana
ekwakungihlanganise naye mina kwakuvele kuyiphathi yakho lokho ukuthi kube khona nomntwana. So wathi mekhuluma igama nje lomntwana wayazi futhi ukuthi lokho kuzongenza ukuthi ngibuke ngenye indlela ukuthi hawu lento ebengifuna iyenzakele. So wathi mangabe kusho lokho ngabona nami ukuthi yazini ake ngidonsa amagama mengiwashilo Xolisi. Yabona ngathi sengixolisa bafo wayengasafune ukuzwa lutho ke lapho. Mhlambe mengingakubeka nje ngokolimi lesiZulu mhla wayesegcogcoma ekhanda. Kodwa ngokwezinkulumo nanokuthi nje ngoba ngikhuluma amagama angazi ukuthi ayamehlisa ngithi akalona uhlobo lwami. So lawo magama lawo noma engawabuyiseli straight back but sekuyiwona amenza ukuthi ngathi abe nezimpiko mhlawumbe ngabe yayenza ngaleyo ndlela leyo. Kwaba kanjalo washo ukuthi ke ngiyaqhubeka ke ngiyazehlisa ngoba vele sengizwile ukuthi khona ingane sengizehlisa nje enangeke. Omuphi unyaka bafo? Umntwana wazalwa ngo-2020. Ukuthola kanjani wena kusezela? Uyabona nje bafuna mangakulandisa kahle lesi story lesi siyafika lapho ukuthi ngithola kanjani. Yabo. So kwase kuba khona lokho kungazwani ke nje kwethu ukuthi seyimini umuntu osehlezi nje landela yena ngoba ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi ingane ikhona, ingane izoba right nami ngikhona njengobaba womntwana. Wahamba ke sagcina singabantu ukuthi manje asisazwani kahle nokukhuluma la enkundleni zokuxhumana akusakhulume ngoba besicommunicate ngefoni no WhatsApp akusenzeki because sometimes sengifuna mina ukuthi ngikhulume naye noma inini yabo kwenye isikhathi kungesikona ukuthi noma inini but mhlambe isikhathi sa later because during that period waba umuntu othola umsebenzi because lento le isuke from I think uqeda kwakhe esikoleni waqeda sometime beginning of unyaka lo 2019 or if it's not before uphele but mhlambe around abo June isikhathi esiningi ama graduates vela aya graduate ngalezo ikhathi ngo May June la ngo May June. So from leso sikhathi leso wa umuntu ukuthi kuphuma ama post o uma wakho umzamela ama post enye CR enye eKokstad wekade ifundelana wayenza accounting. So kwaphuma lawo ama post lawo so yimina nakhona ngaleso sikhathi leso zama ukuthi akhulumisane naye but nje ezinye izinto uyangitshela nje kodwa nje yimina umuntu omlandelayo ukuthi sikhulumisane nawe angitshela futhi ukuthi ipost yase CR lapha eDurban Central angeke azayithatha. Wathi nje ufuna into ezomsusa nje eThekwini. So ipost azoyithatha yase Kokstad. Then kwaba ukuthi ke ubangitshela futhi use decide ukuthi leyo post leyo ayithathe. So ngaba umuntu olokhe khona angazi noma kushuthi ngagcina sengimphazamisa mhlambe ebudlelaneni owayenabo because after 2 months or if it's not 3 but I think it was 2.5 months wangifonela wangicela ukuthi sihlangane edrobheni. Ingane sikhona vele hayi akabibikho ngani isa njoba ngisho I think it was 2.5 months eyithwele wangicela ukuthi sihlangane edrobheni esikhulume. Hayi nami ngiya nje ngiyintshela ukuthi ngoba sonke lesi sikhathi asizwani so lokho sagcinana ngaleli langa esendlini mhlambe Sophia sikhuluma into right ngathi mengifika kana wangitshela ukuthi umntwana lo bekamphethe uphumile uthi ngamanye amazwi akasekho. Then wasebeka izathu ke zokuthi ucabanga ukuthi i-stress ebenaso nane stress nami engibangela sona nje. Wenzeni? Futhi nje ngokuba consistent ukuthi ngibe umuntu omcheckayo nofuna ukuthi abe part yempilo yalomntwana lo from eqaleni. So yena for yena futhi ngangumuntu futhi manje sephenduka umuntu omfaka under pressure nomfakela i-stress wasentshethi lo mntwana uphumile. Bukhona ubufakazi mhlambe ukuthi ngempela wayekhulelwe noma kwagcina kuyilawo magama kwaba amagama usukhulelwe nokuthi futhi iphumile kwaba amagama. So ayikho into eyayiphatheka futhi kwakungelula ukuthi kwayibona lobo bufakazi ngikuthola ngoba ngisho ukuthi nje
after nje sithe uqhelelane sehambile asiphindanga sazwana kahle up until to a point la engaze ngathi nama kuphela ubudlelwane kanti usezosho lento ayishoyo ukuthi ngombone ehamba nomntwana niye ngenze lutho. Okay, sephumile kumntwana ngokusho kwakhe, then uma esephumile umntwana sengabe sengiyacela ke mina ngacela ukuthi alright umntwana uma ukuthi uphumile kushuthi kuzomela ukuthi mina nawe sigeze. Yabo. Of which lonto engangisho ngithi kumele ukuthi sigeze umuntu wayeyinqaba nje ethi ngayigezela nami ngokwami naye uzoyigezela ngokwakhe. Yabo. So kwaba into kanjalo ukuthi akafuni ukuthi lento siyenze ngokuhlanganyelana futhi ngitshela nokuthi vele kunala ekuphume khona ama post uzohamba ayosebenza eKokstad. So useyahamba vele. So waseba umuntu ke ekugcineni ogcina ukuthi uyahamba uye eKokstad. Mehamba futhi ngwa contact nje lebe nginawo nami naye kwaphela kumele ukuthi iphele. Usho kanjalo wena? Kwakumele bafu ukuthi iphele ngoba mina naye ingasekho into ezolihlanganisa vele. Futhi ingasekho into ezohlanganisa kwayekona ukuthi sigeze kokuthi yena uthi ngingageza mina ngingedwa kanankinga nawe uzoyigezela edwa uyazi vele ukuthi kumele ukuthi ageze. Alright. Ukholwa ukuthi bafo ngempela uma ethi wakhulelwa ingane yaphuma kuyiqiniso lokho ngokwakho njengoba sikhuluma njengamanje? Bafo ngoba phela ekugcineni kwagcina kuvela lutho futhi umntwana ukhona. Hawu. Wavela phela ekugcineni ukuthi umntwana ukhona. So ngabe sengimnikeza leyo distance nami ukuthi let me move on with my life nami ngizama ukuthi ngibone ukuthi ngiya kanjani phambili. Yabo. Kwasukuba ukuthi siyaqhelelana. Ubalo uveza ukuthi umntwana ukhona wena? Kuzoveza uyena. Kodwa later futhi nakhona after months ethe umntwana waphuma. So wageza njalo wena ugezela into engekho? Bafo ngangakagezi angifuni uqamba manga ngithi ngase ngigezi ngangakagezi. Naye futhi angazi noma wayesegezile kodwa kwakuyinto engangiyazi ukuthi le kumele ukuthi ngiyenze. Ngangitshela ukuthi futhi mhlawumbe ngizoyenza ngekhathi zangabo December sengisekhaya emakhaya. Yabo. Kwasho ukuthi ke igcina ingenzekanga but after ukuqhelelana kwethu I think it was 7 I think ngikanti inyanga zayi corresponda bafo. Zayi corresponda ngoba nami ngamuva on kuyena ngahlangana nomunye umuntu. Uyabona bafo la exaka khona ukwenzeka kwalento le. Khona futhi ngalalo line lo wangalabo baba. Ngithole enye intombi. Yabona khona esinye story ngangasifaka la ku TikTok ngoba nginawo TikTok ngichaza njengalesi ukuthi ngangahlangabezana nesimo esikanje. Ngithole enye intombi ngala lo line khona emkhomazi ke manje. Ngithole enye intombi ngalapho futhi nje sibe sebudlelwaneni hayi ubudlelwaneni buhambe bathi ukuncenga kancane impela yabona isihlambi isikhathi esingango 6 months kanje. Then ngelanga i6 base buyaphela. Uma kuphela then nayo lentokazi le after inyanga nje sizoqhamisa izothi hayi nayi sithwele ingane le beyifihlwa abaphansi isisu besingabonakali into ekhona le yenzakalayo yabo engathi ngiyayichaza nje ekhaya bavele bangihleka nje wathi hey nama ngihlosile ukuhleka uzodlala amantombazane yabo so njengakho ngithi nje hey lo line lo angala hey yabona nje maqhamuka mana naye lo wasemkhomazi umtshelile ukuthi uyayidinga ingane hayi lo ngangamtshelanga sahlangana nje naye ngendlela esahlangana ngayo naye ke yena ngithi singakwazi ukuthi ngibe nesikhathi ukuthi ubudlelwana bethu kube sengazi sihlelekile kodwa noma babizobuye kuphela sagcina sihlangene ke naye ke so naye usengigamukela nje ukuthi nje hey uyena wakhamba nje usesesibhedlela esesibhedlela ingane bifihlwa abaphansi isivelile manje so manje shuthi sekudinga ukuthi mina ngishaya iphakethe lokuthi usesesibhedlela ngoba yena mebala kahle yabo uyabona ukuthi no man wahlangana nami so lesi sisana sokushuthi esami wazwaneshwa baba ayi kwakuyibhadi impela bafo kwakuyibhadi impela ngoba nami ngase ngithi anginayo ingane bafunga ukuthi anginayo ingane so manje sekukhona into esingivula amehlo ukuthi hayi lento angiyikholwa kodwa ke awuthi ke ngibe umuntu nje obhekisa ikhanda phansi ngenza ngathi angiyiboni ngibone egcineni kuzophela kanjani so ngilinde yena ke ukuthi
angitshela ukuthi ingane isikhona ngoba usengifonela wathukephi usesesibhedlela sikhuluma ngalo wasemkhomazi manje yazi ayididi lento phela umuntu esifocus kuyena lo okay qhubeka nalo daba lapho yazi uthi bafo ngathi ngisalindele ukuthi ke mhlawumbe uzongithumelela into esavidiyo ngoba ngathi mina hayi ngithumelele bangithumelele ithombe zengane nje ngayibona ngizofakela imali kwavele wangena ivideo nje efonini yami ngiyakhumbula angisebenza nomunye umfowethu ngale ngasekhaya kwangena ivideo nje ngathi mengayibuka le video yengane ngibuka indlela ivideo engakhona ukuthi hayi le phone ishuthe le video le ngeke ifone ethe ubaphezulu kancane ngiyamuzwa futhi nalomuntu okhuluma la but ivoice angizwa kahle ngathi udlalisa lengane le ngibe nalokho ukuthi hayi ngeke le video mhlambe sase ku internet kwamanye ama video nje so sengithunyelwa le video ngoba kuthiwa kumele ngibone ukuthi nginengane bese ngiyamfonela hayi lo uthumela ivideo ngifonele lo engazi usesibhedlela ngithi cha mhlawumbe usebenzisa inamba kanesi othile ukuthi angithumelele le video hayi ngiyayibona ivideo yengane athi video yengane ngithi mina athe ingane ephuma le mina le video eqeda ungena la WhatsApp angithunyelelwa ngowena athi hayi cha ngiyayithumelela le video mina iphuma vele ngidina ngonke hey lo ungenza isilima ngempela lo vele ngidina ngivala ifoni bese ngiyabuya ngoyibuka kahle le video le vele ngithumelela usisi wami le video le ngithumelela usisi wami vele ethi congratulations bafu ngokubuka nje ivideo then naye ethumele kuma oledi umama noma oledi naye ibuka athi hayi siyakubongela mfana wami hayi igcineni usuzoba nengane sengiyaqala ke manje sengizama ukwenza iresearch ubalo mana babona inswebu mhlambe noma babona inswebu straight babona inswebu nje straight ngicansi bathi ngokusho kwabathi babona inswebu yami babona nenswebu kababa ongizalayo baphinde babona nenswebu kamfowethu iphuma bavele video ngiphuthume ngizwa le phathi ivideo ukuzizizala kwazi bazihlalele obuye exoxa indaba sithi ya unamanga hawo ngiphuthume ivideo bafo iphuma kulo wasengane iphumile kahle wena nakona ukuze ngithole ukuthi iphuma kuyena ngithola ngokuthi ngoba ngaba sathela umuntu ngiyam WhatsApp yangiblutika nje ngale ndlela lokuthi ngaze ngayithatha ngase ngithi kusisi wami ngicela ngicheckele le number le ukuthi inamba kabani true call kanhla leyo une true call efonini yaveza ukuthi inamba kabani ubalo sisi lo sisikhulume kangaka ubalo sisi lo sisi esikhuluma ngaye bafo mina wayethe ulungile isibongo owakadla mina ithini true call hayi imveza nje yena nje straight ithu bani ithu ulungile Dlamini futhi yayingamvezi ngolungile yayimveza ngoMadlamini ngoba mina nganginamba yakhe ngangisave ngoMadlamini efonini yami then kwathi esathe ingane iphumile nganikeza inamba yakhe usisi wami ngithi ngifuna ukuthi amsearche ukuthi ngempela iphume ngempela yini lo ngane but angabi umuntu osisi wami so that's why ifoni yakhe ikwazi ukuyipick up le number ngoMadlamini ngenxa yokuthi ike yaba khona le number le efonini yakhe usisi wami true call yena unibe ne true call ake futhi so kwaba into kanjalo ke hawu ngathi mase ngithola ukuthi hawu yena hayi nami ngabela ngasabuza ulutho ngoba ngangazi phela ukuthi kwakuthiwa khona into ekhona ngabela imama leli lisesibhedlela indaba yayo yabona lo nje bafa ngifuna mama ngabele kakho ngabele akhohlwa uyena nje same time yabona nje u3 days or 4 days nje ngikhohliwe nje uyena futhi wazi wabona ukuthi ngikhohliwe uyena ngoba so ufocuse la manje ngoba ngicabanga ukuthi vele manje into eseyichaza kakhulu ngala ukuthi sekunane inkulumo eziveza ukuthi lo muntu ngempela ngenzeka kubo lekhaya kunjalo nje bafu kunjalo iyafika ivideo bafifika kuwena so bakhombisile ke abantu basekhaya sesiqoqelile lokho sesifuna ukwazi ke manje ukuthi uyisenduphi la khona ivideo uyithumela wakhe wayesesibhedlela ngoba ukuqala kwami ukuthi azangikhulumise emva kokuba ngizama ukumkhulumisa engangiphenduli until ngize ngithumele ivideo nje ebantwini basekhaya mase confirmeka nenamba ukuthi inamba yakhe yabo wayesesibhedlela
So ngithe mase sengibuya nami sengazi manje ukuthi hayi le video shithi iphuma yena shithi ingane ikhona. Sathi mase sesikhulu esebona sengiyazi ukuthi uyena kwase kuyima ekhuluma ke manje nami but ngingakazi uthini bafa nanokuthi ukukhuluma kwakhe wangasikona ukuthi uqala iconversation but mina ngaqhamuka sengikhombisa ukuthi hawu sengiyazi ukuthi yena sengithi kuyena hawu hey ngiyambona umntwana lana wathi nje waphuma nje lo mntwana impendulo wayevela isho kumina nje wayevela athi nangu ukhona uyaphila lokho akusabalekile ukuthi ngathi uphumile. So wena njengoba bovela ufuna ukuba responsible enganeni yakho futhi namanje amshobo busafuna ukuba responsible enganeni yakho ngaleso sikhathi. So uyakunikeza lelo thubo lokuthi ube responsible enganeni. Bafo kwenze umhlola ngoba into ayisho wathi bengifuna ukukwazisa ukuthi biologically njengamanje you are a father but lengane le akuzukuba eyakho kuzoba eyami. So ukusho kwakhe lokho ngangitshela ukuthi mina mhlawumbe uyadlala uyazisholo nje but kwakuba inkulumo le ezinsuku ziqhubeka elokhe iqinisa nje ethi mina nomuntu wami sicabanga uyi-adopter ingane. Futhi mhlawumbe ngenzeka ukuthi lento ebesika sayikhuluma besiqala isho ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi wekade efuna ukuthi kube yakhe nomuntu wakhe mhlawumbe umuntu wakhe akazithola ingane ngaleyo ndlela so befuna ukuthi kube yabo kodwa uthola ukuthi umuntu wakhe akazi ukuthi iya adoptwa uyena oyi-adoptayo phela kuwena kodwa mengale eyalo wamuntu mhlawumbe. Yebo bafo yabona ngathi mase ngihleli phansi sengiyicabanga lento le sengihlanganisa u1 no1 u2 no2 ngayabona ku possible ukuthi leyo nto ingenzeka nanenkulumo naye owayekade ezisho usayikhomba vele ngoba yabo nje uyagcizelela impela ukuthi nje khohlwa angeke kuze kube yakho lengane le bengifuna ukwazisa nje kuphela ukuthi usuwubaba base kuphelela lapho yabo futhi khona nala akafuna ukulikhipha khona leli gama lokuthi ngisperm donor. Hawu yabo kukhona lapha akafuna impela ukuthi alikhiphe khona lelo gama lelo ngase ngiyabuza mina ukuthi ungasho kanjani ukuthi ngisperm donor ngoba lo mntwana ukuthi abe khona into esasiplanile sasihlele nawo ukuthi ayenzeke so ngisperm donor kanjani kodwa nje kwaba ukuthi uhleli nje emagameni ukuthi nje hayi bengifuna wazi nje kuphela ukuthi ubaba usunayo ingane but lengane lekusamele uzale eyakhe futhi wayengitshela nje straight akuyona yakho lengane le yeyami kusamele uzale yakho. Okwangixaka ke impela wakuphatha kanjani lo baba? Bafo ungiphatha kabuhlungu kungcono umuntu kunokuthi avela ngakutshela ukuthi ingane ikhona kunokuthi akutshela ukuthi ikhona eyakho kodwa akusiyona futhi eyakho. Ungathini nje bafo mhlambe ekuthandaneni nomuntu ongayazi imvelaphi yakhe ukuthi uqhamukaphi ubani wakabani usukaphi ungathini nje emntwini mhlambe osemjolweni nomuntu angalazi likubi ukuthi likubi mhlambe bahlanganele eThekwini mhlambe bahlanganephi ungathini emntwini onjalo? Yabona bafo lesi simo okhuluma ngaso simo nami esangilimaza kakhulu ngoba ngangazi ukuthi kube semgababa but kwakungakafinyeleli ekuthenini ukuthi ngazi ukuthi emgababa uphi nendawo ngoba umgababa nawo umkhulu nami ngiyawazi kodwa angeke nje ngivele ngisuke ngithi even eNewlands ngakini ke la ekade ize khona awuwazi kwayikona lapho ngagcina ngingazange ukuthi wayeze ngayiphi yabo. So nje into engingayisho mina ngathi komunye umuntu if kuyenzeka uhlangana nomuntu usuzizo sengazi ukuthi manje sekukhona indlela ozizwa ngayo ngaye just try and make sure ukuthi you get at least into ethi lo muntu uhlalaphi mangimvuka uhlalaphi nendawo uma kuthiwa nje ngiyaya kuleyo ndawo leyo ngifike ngibuza wena lapho bangathi bayakwazi at least ube na something lead mangabe kuthiwa khona akwenzakala because mina ingishiye nje ngisesimeni sokuthi angazi ukuthi lo muntu ngizomthola kephi kanjani ngoba after umntwana esekhona ngaye ngazama impela ukuthi nje ngibe umuntu ongazi ukuthi ukhona empilweni yomntwana engayihlukanisi futhi communication eqhubeke communicator nawe no communicator kwami nawe uyabona ukuthi ngenzelwa ifavor kahle kahle ukhona wakufaka okulekelela ingane mhlawumbe kuyimali yabona nje kuza kulezo zinto lezo wangela kahle ngathi nje angifune nje sente lakho ngifune lutho nje lakho ngoba kusiyingane yakho eyakho biologically but akusiye yakho akusiye yami biologically but akusiyona yazi nifana nani bafana ukuthi walala nomfazi womuntu
into enjalo yabona umuntu olala nomfazi womuntu oshadile othelwe ngenyongo emzini thizeni ngihleze ngiyichaza mezala ingane leyo ngane yalapho kulowo muzi wena ubiological kufana nokungena umfazi kamfowenu akuyona ingane yakhe ingane kamfowenu ubiological wena kodwa yona isabela kumfowenu kunjalo shuzona kahle kahle into efana into esimayibe njalo kahle kahle bafo noma ngoba konke sikushoyo siyacabanga siyahlawumbisela nakona futhi ekuhlawumbiseleni kwethu sibheke ukuthi okukodwa kwakho esihlawumbisela khona mhlambe kungaba yiqiniso omuphi unyaka lo nyaka lo wengane sekhona ingane nani 2020 ingane yazala ngo-2020 ngomhla ka-3 January ibafo ngamehla enyama lo ngane kuze kube namhlanje akwazi uyibona ngazi ngize ngibone kuze kube manje okay wayithola ivideo esesibhedlele eyobeletha khona okunye waphinde wakuthola mhlawumbe okuyisithombe seyithe ukukhula kunalokho bafo ngabe ngiqamba amanga ngicabanga ukuthi ukuxhumana kwami naye mhlambe kwaba isikhathi esingangenyanga ezu3 shuthi emva kwenyanga ezu3 noma ezu2 wabona ukuthi indlela yethu yokuxhumana khona esinye step esithathayo ifuna ukuba into engazi ukuthi manje izoba constant kakhulu of which mangicabanga kwakusamela ukuthi ayi protect because khona isikhathi la ingane izelwe engangayiposta nami ku Facebook engathi mengiposta ku Facebook ngoba umuntu nje ukhuluma nami fast ukuthi lengane le angayiposti ku Facebook yena umsebenzi awenzayo ucayi kabi abantu bengazama ukuthi bayiphinisele kuyena ngingayo lengane le ofuthi kwangishiya nami ngixakekile ukuthi ke kanjani but konke kwakubuyela entweni eyodwa ukuthi kushuthi lengane le kukhona la engiyakhona kunjalo nje impela kwaba yilokho ukuthi ngabona futhi lengane le ukhona ubaba enaye mina sekungilimaza kakhulu ke bafo ilokho ukuthi lengane le izokhula la ekhula khona yazi ukuthi yakhona mhlawumbe ibhekane nezinkinga angeke ukwazi ukuthi kungenzakalani izinto zenzeke then ngelinye ilanga lengane misikhulile isibuya isiza kumina mhlawumbe makwenze ukuthi ngifuna ngithole misibuza ukuthi wena wenzani ukuthi ungifune ngizothini mina yebapho ulungile ngokumuntu oyibukeka kanjani ulungile ngokumuntu wayibukeka nje edark ngokwebala khona njengomuntu wesifazane wayedark lokho ukuthi akakubona ukuthi umnyama nje umnyama udark kunempilo kuba dark akakona ukuthi umnyama lokho ukuthi nje usemnyama nje straight wakumuntu nje owayebukeka ngokwebala dark skin ngeke ngazi manje ukuthi usebuya kanjani umuntu nje futhi owaye nomzimba okahle nje ogcwele wawungeke ukuthi lo muntu islender wawungakwazi khona lolu hlobo labantu ekuthiwe ngolimi lezulu kuthiwa bachabi waye lo muntu owesifazana ogcwele ongasona isidudla futhi ongayeli nasekuthenini ukuthi mhlambe unomzimba nyana but akasona nje islender uphakathi nendawo ne height yakhe kwangasiyena umuntu ongazi ukuthi mfishane umude waye kahle nje ngokwe height mhlawumbe yini mhlawumbe ongathi mhlawumbe wayethanda ukuyenza kulo 2 days wawuhlangana naye mhlawumbe ngosuku lokuqala umbona yini le awayiyenzile futhi nangosuku lwesibili owayiqaphela mhlawumbe kuyenze ukuthi umuntu wesifazane uyathanda ukuluka isinuphi kuyenze ukuthi umuntu wesifazane uthanda ukuba ne-short hair kuyenze ukuthi umuntu wesifazane mhlawumbe uthanda ukuthi ukufaka lokho kwama-weave ama-wig uyabona lezo zinto ey'kanjalo bafo engingakusho nje mhlawumbe okungaba mhlawumbe elid yokuthi ku-add ekuthenini ukuthi mhlawumbe engagcina etholakele yena mina engimazi kwami leso sikhathi leso nokuhlangana naye wayegqoke wona impela ama-weave kodwa engakwazi ukuthi ngikuthole igama lengane le ekuyiyona le esagcina sibe nayo ngoba njengoba ngisho ukuthi nje wangitshela negama liqambe yona ngangazi futhi nengane yakhe leyokuqala ukuthi kwakubani kwakuba igama lengane yakhe yokuqala igama lakhe lengane yokuqala kwakuluthando kwakuyingane yomfana kwakuluthando okay uthe le wayesethi ke eyami kodwa kusiyona yami wathi igama layo uyiqambe ukuthi uabusiswe of which nami ngaleso sikhathi leso futhi kwakuthiwa abusiswe ongiphele umntwana abusiswe ongiphele umntwana ngoba kade kwasa nje mfuna phela kuyenzeka uthola ukuthi owesifazane uyayithola ingane yazi kuyenzeka ukuthi owesifazane uhlangane nowesilisa abazithola ingane owesilisa akanayo ingane nalo wesifazane akanayo ingane
kodwa bagcina sebexabana manje wesilisa embiza ngenyumba lo wesifazane bese lo wesifazane ahlukane nalo wesilisa athola omunye umuntu bese afika athola ingane kuyenzeka phela nowesilisa angamnayo inzalo akuyena wesifazane kuphela ongamnanzalo ukuthi abantu besilisa ngathi abayi-understand lonto leyo once wahlakana nomuntu wesifazane abangazithola ingane uhlezweni uzothuka yena ukuthi uyinyumba wena kwathini kodwa uma uhlangane nomuntu wesifazane osenengane vele akukho lula ukuthi umbize ngenyumba ungenayo ingane wena uwumuntu wesilisa uzoloku kuthiwa hayi akuqondana akaqondani cha izinto ezinjalo zibalekile ukucheckwa uyabona ukuthi ngingakwazi nokuthola ingane mase ngiyifuna uyabona ngoba ungathola ukuthi mhlawumbe ulungile benomuntu wakhe babe kuleso simo leso uthola ukuthi ulungile mhlawumbe kunezinhlambanyana ezazikade zimlandela ugcina sebonise angimenzele iplan lo muntu ngimtholele ingane yathi mase ikhona athi hayike akabusiswe kongiphile siqhubeke nempilo hey kuyahlekwa phezulu ngoba kufiwe kuyahlekwa phezulu ngoba kufiwe ngiyakuzwa ngoba nami ngaleso sikhathi leso impela nami ngangisha amashushu ngifuna ukunikeza ingane igama akanganginikeza ithuba kodwa ngiyena lakhe eliqambile wayethe abusiswe then mina ngase ngithi igama lomntwana uIlanga ekhaya nje kwazi ukuthi lengane igama layo uIlanga leli ka abusiswe nje abalazi ngoba ngagcina ngakwazanga ukuthi ngibatshele bona bazi nje leli ukuthi nje hayi ingane ngisayiqamba nje ekhaya ukuthi uIlanga liphumile ila ngicabanga ukuthi kwesinye intombazana intombazana kwesinye sesithakazelo sami khona into ehambiselana nelanga so ngavele ngadonsa nje ngase ngithi hayi angisale sengingane sengiqamba ngalelo gama welungile Dlamini mhlambe la ukhona sebekutshelile ukuthi hey inali igama lakho la intaze emoyeni kade kwasi uzama ukuthi alifihlwe igama lakho wena uvikele ingane yakho ubafo lo ufuna ucela ingane yakhe uyacela abantu ukuthi la ukhona mhlawumbe ngenzeka ukuthi amanga seside kakhulu lesikhathi uqambile amanga kulungile kaphumelele ke leminyaka ke awuzame phela nawe ukhuluma iqiniso manje umtshele lo muntu wakho ukuthi hayi kahle ingane yangapha umuntu nomuntu uyakudeserve kuba sendaweni emfanele endaweni ekuyiyona yona ibaluleke kakhulu lonto leyo awuzami kuba nonembeza ube wesifazane nje nonembeza and that is why uthola ukuthi abantu besifazane bagcina sebezithola belimala kwezinye izikhathi izinto abazenzayo ziyabafaka engozini lo muntu ulimele siyidiskhathi elimele uyafisa ukuthi athole usizo ngomntwana wakhe kodwa usizo akalitholi uma kuukuthi mhlawumbe wasemgababa mhlawumbe uyamazi ulungile wakaDlamini onengane yomfana ekuthula uthando aphinde abe nengane futhi kuthiwa abusiswe mhlawumbe sewasebenza koKokstad mhlawumbe sewahlala khona futhi eKokstad asazi siyacela man bafo awuphinde futhi ugcizelele hey nami bengisana nje ukuthi mhlawumbe ngiede lapho ukuthi noma ngabe ubani mhlawumbe ongakwazi ukuthi asithinde noma axhumane naye mfowethu ke kulisi ke sikwazi ukuthola ukuthi ke lengane ingakephi ke noma ngabe kuthiwa ulungile wakaDlamini ufuna ukuprotecta ubudlelwane lobo akubona but ngiyafisa ukwazi ukuthi engakephi uma ukuthi mhlawumbe iwari yakho ukuthi sombhidlizela mhlawumbe anakho but ngiyafisa kona ukwazi ukuthi ngeke ngoba inkinga yami njengamanje angazi ukuthi ngakephi even if kuthiwa mhlambe lengane sekukhona isimo ephila ngaphansi kwaso esingekho right ngiyafisa kodwa ukuthi ngazi ukuthi ingakephi ukuze nami ngikwazi ukuthi ulekelele njengoba i-role njengobaba ngoba nginayo ingane khambe kwahamba ngaba nayo ingane wonke ama benefits okuba ubaba ngiyawathola kuyona nama benefits nayo ukuthi bengane kumina iyawathola kunezinto engihamba ngisebenza ngithi mangabe ngisebenza kumele ngiyigwalise ezifuna ukuthi ngifake imininingwane yeingane enginazo but kancane nje lezi zinto mangabe ngigcwalisa iyasala le so noma ngabe ubani omaziyo ulungile wakaDlamini wasemgababa kubo isemgababa kuneyindawo bafo ngalana kunomkhunya ngapha kunomkhomazi kunomandawe mhlambe kuzona zonke lezi indawo makuthi unomuntu okuthiwa ulungile abamaziyo wakaDlamini odark ongemkhulu ongemncane mhlambe sewakhuluphala kuneyindawo ekuthiwa omnini ngapha ziningi indawo ngala ungathola ukuthi mhlambe wayesha indawo eduze kwala ahlala khona ngoba uma uthi uyambuka kahle umuntu angathi isigebengwana uyabo mhlambe nje wazinye zeindawo ngapha khona olovu ngapha ziningi indawo ubhekele nje South komthwalume ziningi indawo ezingalapha khona indawo ekuthiwa komalangeni la ziningi indawo makunomuntu owazi umuntu ekuthiwa ulungile wakaDlamini odark owumakala uthando
aphinde abomaka abusiswe bakithi lo muntu akaphuthume bafuna inamba yakho la ukuze umuntu khona ezothinta wena straight. Alright. Yeah. Uma ukhona mhlambe ukuthi uyakwazi ukuthi abe nalo umkhondo noma ulwazi noma nje ukusazisa nje kungabe sekukhulunywa ukuthi kufakwa yena usisi lo enkingeni but sikwazi ukuthi sithole umkhondo ukuthi ingane engakephi. I think nama steps angalandeleka singazama ukuthi sithathe ama steps ahlelekile mhlambe nawo sisangeke azamlimaze because ekugcineni indlela enza ngayo yabona ukuthi kushuthi khona lokho wayefuna ukuthi akuprotect yena so kodwa phela akakutshelanga bafu akakutshelanga wena uzofuna ongokwakho. Yebo kunjalo impela. Yebo akangitshelanga inamba engitholakala kuyona u05 u06 48124 phinde futhi bafu 06 48124 inamba le ikhona ku WhatsApp iyafoneleka futhi. Hayi ke no siyabonga kakhulu umbukeli lapho ngasekhaya athemba ukuthi umfowethu usizo uzolithola welungile Nkosi yami bakithi lungile hawu yini kodwa Nkosi yami hawu wanikeza ingane ubaba oyifake kuba bekhona oqondile ngobaba nje abalahlile enambeni phosa kubona ingane wrong lonto le nawe uvuma ubaba olahlile ithi baba nawe ingane yami hayi wazi kahle ukuthi cha akuyona hayi bafethu singadla ngemhlabeni phela la kahle kahle akuncokolwa la angincokolwa la ireality le man ku actwa ke sitsheleni dlala lungile awuzama indlela ukuthi ukhombisa ubafa ingane yakhe bakithi awuzame Nkosi yami siyabonga kakhulu igama nguthabiso ngakacele igama le show ihwayi mina kanti igama le TV uhlanga media silapha ku YouTube qinisekisa ngasonke isikhathi mabe usibukela ukuthi uyangcafaza ulike uphinde uqinisekise futhi ukuthi mawungakazi uzungcafaza usubscribe uzitshele nje ukuthi hayi cha uyamzonda impela uMaqumbane uyamthanda kodwa futhi uyamzonda ngoba nami yona ndlela engikwazi ukuthi ngithole ngako kuya ngaphansi ke kwekhala noma impumulo.